ebusuku. Before zenzeke zonke izinto, before sijabulela ukunetha yimvula, ayiqalanga nje kwavele kwathambisa kwemvula, kodwa kuqale kancane. Le mswakama lo ukhuphuka kancane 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 ubheke phezulu. Lithi iBhayibheli ke namhlanje uma ifu sekugcwele imvula liyededele emhlabeni. Amen. Abasathani athi ke lo futhi lapho isihlahla siwe khona, iseningizimu noma isenyakatho, sibe khona lapho siwele khona. Amen. Akwenzeki isihlahla siwele eningizimu kodwa sitholakala enyakatho. Lapho siwele khona siphinde futhi sibe lapho. Amen. Osiyame. Hallelujah. Amen. I learned from his French. Uma izinto zakho ziwela la, kanti awusekho wena la, ngoba usibheke la. Mase ziwa asizawela enyakatho, Amen. la subonakala khona wena, kodwa sizowela eningizimu lapho ingene khona. Oh Jesus. Umuntu akhiphe inqola yakhe bazalwane, akhiphe ngesikhathi ngisaqala ukusindiswa wathuka.